Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Alokhu engenendala lamazwe endoduze esikhundleni zokuxhumana emva kokudlula emhlabeni kwentandokazi yomsakazi womhlobo wenene FM. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwide media. Igama lami ngusibonga konke wakantando mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Alokhu engene njalo lamazwe endoduze esikhundleni zokuxhumana emva kokudlula emhlabeni kwentandokazi yomsakazi womsakazo umhlobo wenene FM. Lezi ndaba ezidumaze abaningi zokudlula kwentandokazi yomsakazi womhlobo wenene uNomonde zishiye abaningi bebambe ongezansi esikhundleni zokuxhumana. Kubikwa ukuthi ushone namhlanje ekseni emva kokugula nje isikhashana wabe esedlula kanjalo emhlabeni. Kubikwa ukuthi lo msakazo beshayela izinhlelo zezenkolo kumhlobo wenene FM. Kwabaningi uzokhumbuleka ngetemu lakhe sethi uThixo ubeke walunga. uNomonde vakalisa usesithombeni uhambe khona ekseni namhlanje ngoLesithathu. Lezi ndaba zimenyezelwe ibusiness manager yakhe yalomsakazo Loyisobala. Ekhuluma ohlelweni ikhaya egiyazana lomphakathi uthe kumthe gwiqi nje wabesedlula kanjalo emhlabeni. Uthe imininingwane egcwele izolandela kube yinto embi kakhulu ukudlula kwakhe emhlabeni. Abantu ke basale bemangele khona lapha ezigundleni zokuxhumana. uAyanda Mzamuhle uthe kwaqoka ingoma yalonyaka kumhlobo onene kwashona abantu wabesefaka ama emoji amangala. Ufikile Dlodlo uthe yo uma esethi ubeke wamuhle uThixo ubeke walunga uThixo. Uphumza Bhungane uthe ubeke walunga uThixo ngizomkhumbula ngaleyo ntumolelo yakhe uSiso wabesefaka inhliziyo eziphukile. Ubheka umndeni Mgeleti uthe uma lelidokodo lidilizwa sinesakhiwo esingenziwanga ngezandla kodwa ngendlu esekhaya ezulwini. uNceba Makholongwane uthe sengathi umoya wakhe ungalala ngokukhulu ukuthula. Bafethu maningi kakhulu ama comment. Mina ngizofisa ukwazi nami ukubhala kwakho khona lapha kwi comment section. Mina nje ngentathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.